Okay. Tay, haning challenge abnabi. Kambali. Yaznan buta nung kambati. O paisan. Kahit tunti sang pemsan. Yes, stop sang. Agiting kay kichimisag saka sa panginesta. Sumhlaba sang uvume ngamik sedingta. Anong ha? Kafika nalusunga simangpa. Kabonisan. Bathume mina ukuthi ngintsikazishe ngisazolanda ekuse ngisenzela umathanda ngiphe funa ukuthi sihloniphane hayi ngoba umhlaba ngeke uvume ngami kusekhamba thingisana isikele sami from 21 noma fika izolo nabashana bami ngathi nophumula mangishabalala kusekhamba thingisana isikele sami from 21 noma fika izolo nabashana bami ngathi nophumula mangishabalala nibo shaya izandla nibo shaya izandla